Ngize la kusho cause ngidinga usizo lokuthi ngicacisele ubhuti lo othandana noma wami uBenton kama ukuthi akahlukane noma wami cause muncane yena uma mdala and uma ushadile. Sure, uthole kanjani ukuthi bathanda? Ubejwayele ukufika nje ekhaya while ubaba engekho eMpumalanga. Uyasebenza eMpumalanga. Manje angiyithandi indlela nje abathandana ngayo ngoba umana ngizama ukukhuluma naye ngimtshela ukuthi muncane lo mfana akezwa uma so futhi ngamcacisela ukuthi ngizoze ngitshela ubaba so yena akezwa. Uma mdala kunawe, uma sengimkhuze kaningi ngawe akezwa. So nje angazi. Nanokuthi futhi angifuni ukuthi lento iziye kude ngoba izophetha kabuhlungu and nobaba mengasayitholi nje kungaba kubi kakhulu. Awungifuni wena? Hayi ngoba ngakufuni. Ngangakufuna ngoba kunjani? Awungifuni wena, awukwazi ukuthi uma ushadile. Ushade shuthi wena uma ushadile. Uma kwaphela wena. Akakutshelanga futhi. Uma ushadile. Cha mina ngikwazi ukuthi ushadile. Ushadile. Uyakutshela ke phela ngisho uzalo yena wazi yonke into ngoma. So uyasho manje ukuthi ushadile uma kahle kahle. Hey baby. No. Ngibizwe indodakazi yakho la ngeku-TV. Ithi ushadile wena. Yebo. No. Ngiku-TV ngibizwe indodakazi wakho omdala. Yeah. Yebo. Uthi wena ushadile. Unomkhwenyana wakho ohlala eMpumalanga. Uthando liqiniso, uthando lwamanga. Elami igama nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kulona lolu hlelo lolu. Okuyi episode ke yokugcina ngci le ngiyaxolisa. Ngiyazi sibesafisa ukubuka okuningi but sekuzobuya iLove Back. So nje hlala ekhaya uthenga idatha, uthenga ama-popcorn, uthenga isiphuzo uphuzo ubuka ukuthi abanye abantu la eminyango baphila inhloboni yempilo okungenzeka ukuthi nawe ungafunda kabanzi kubona. So asike size udadewethu nje besivashela ukuthi kungani ekhethe ukufinyelela kuyona le show le. Sabona kanjani? Yebo, kunjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuwakhona. Mina Ayabonga Zulu, qhamuka le kaNongoma. Ngize la kusho cause ngidinga usizo lokuthi ngicacisele ubhuti lo othandana noma wami uBenton kama ukuthi akahlukane noma wami cause muncane yena uma mdala and uma ushadile. Sure, uthole kanjani ukuthi bathanda? Ubejwayele ukufika nje ekhaya while ubaba engekho eMpumalanga. Uyasebenza eMpumalanga. Manje angiyithandi indlela nje abathandana ngayo ngoba umana ngizama ukukhuluma naye ngimtshela ukuthi muncane lo mfana akezwa uma so futhi ngamcacisela ukuthi ngizoze ngitshela ubaba so yena akezwa. Ukuba noma iminyaka? Ulinganisa nje. 52. Na 52. Yebo. So ubaba mekwenzeka evakasha ekhaya. Mhlambe ukafike ngaziphi izikhathi and ukahlala isikhathi singakanani? Uyafika mengabe mhlambe etholile leave afike lo sonto lodwa aphinde ahambe because sebenze emayini. Ahlala nathi isikhathi eside. So uma uthola nanoma iliphi ithuba lokuthi alethe umuntu wakhe ekhaya. Umlethe endlini ekhaya lika baba? Yebo. Yo. So wanazanisa noma wazibonela wena ukuthi uma no Ben bandawonye noma wakwazanisa wakutshela ukuthi nje nanga umuntu esengenaye? Akasho ngayitholela mina ngoba wayenqona ukuthi nami ngizotshela ubaba ukuthi kwenzakalani. Manje ngiyabona ukuthi manje sekusiside isikhathi and lento yabo iyakude. Angifuni ukuthi iziziye kude ngoba izophetha kabi. Okay. Mhlawumbe njengoba uthi uma wamtshela ukuthi ayiphathi kahle lento, wakuthatha kanjani? Wathi angihlangene naye nezinto azenzayo. Yena wenza okufanele yena. Niba ngaki kuyena? Ingane zakhe? Siba u2. Omunye mncane kunawe noma mdala? Mncane kunawe. Oh mncane. Okay.
So mekwenzeka ubaba eyibone le video? Ubaba angiboni ukuthi angayibona i-video because akaphatha ama-smartphones, phatha ubhobho nje. Okay. But uyacabanga ukuthi umndeni mhlambe labo bantu uthola ukuthi bayibuka le channel le sebeyamtshela ubaba awuboni mhlambe uma uzoba sengcupheni? Hayi, kumele kwenzeke okwenzakalayo, kumele tholakala ufihliwe manje ngoba umakezwe manje. Inamba le kaBen kama uyithathele? Ngithathe efonini yama. Okay. Ithi ngimsondeze ke sikhulumisana no Ben kama. Ngiyacela usondezele. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini, abantu befakwa emanzini mahala. Mekuthi uyazibona usuhlishwa imoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze, woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM, shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile, ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, mekuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle iy'nsebenzo ey'khona ithi ngibalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, mekuwuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke. Zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Sawubona kunjani? Yebo ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usukhona. Igama nguNzuzo kwaMgenge Ngisibongo. Ngisuka eMayville. Ikuphi emakhaya akho? Emakhaya ami eShowe eNgodweni. eShowe. Okay, mina ngumamntolo ngandlela. Uyamazi udadewethu eNhlanayo? Yebo, ngiyamazi. Umazi kanjani? Umazi lapha? Ingane yomuntu engihlalisene naye. Kwezothando. Oh, okay. Yeah. So mezala umntwana omngaka manje. Shuthi yena mdala kunawe. Kakhulu. Ukushiya kude. Akazali phela nje. Kakhulu. Ninahlangana kanjani? Ngokuhlangana kwethu sahlangana nje e-mall. Sathi sithenga nje ngihamba ngedwa. Yes. Naye so ihamba yedwa. Then kwashayisana nje inqola. Then mangimbuka kwakheka lento. Okay. Yakheka nje lento akuzange kube khona ukuthi mdala. Okay. Yebo. Kwakheka nje khona. Ngazizwa nami kufika ukuthi cha, ngiyamthanda. Useke wa-check mhlambe ukuthi yena wayemephi nobani kwezothanda ngaleso sikhathi enihlangana ngaso? Ngokwakho ukungichazela cause ingane ubenayo. Ngokwakho ukungichazela wathi ingane yaba khona esikhathini esedlulile. Base behlukana ngokuhlalisana nomuntu athola kuyona ingane. Oh, bahlukana ngokuhlalisana hayi uthandweni. Wakutshela ukuthini? Bahlukene ngokuhlalisana nangokuthando abasabambisene nobaba wengane. So washo kanjalo kuwena? Yebo. Okay. Mhlambe wathola noma wayekade eshadile noma cha? Cha, akukho ebengise ngakuthola mayelana nalokho.
Manje mawubhekile ngesingawe umntwana uzizwa kanjani? Ucabanga ukuthi ufila kanjani ngaleyo nto leyo? Angicabangi ukuthi umntwana kufanele angene into yabazali. Okay. Ngoba kunomzali wakhe phakathi lana. Yes, but eyomzali wakhe akuyona eyabazali bobawu2, okusho ukuthi eyama wakhe kuphela, not wena. So mina ngibuza ukuthi ucabanga ukuthi ufila kanjani yena esenobaba omncane angabe ubhuti wakhe? Angicabangi ukuthi kufanele kumnikeze inkinga. Okay. Ngoba yena umzali wakhe nakufanele angene into ethinta abantu abadala. Ish. Awugqoki icathulo zakhe ke. Wena uyena. Shiya nje ubulili but uyena. And uma okuzalayo uthandana nomfana uthola ukuthi nawe ucishe ulingane naye, wena ungafila kanjani? Sengikhuluma ngo-biological mom wakho ke manje, ungafila kanjani? Ngeke kuze kube lula khona. Ngeke kuze kube lula. Okay, angisho iyona lento bengibuza, ngicheck ukuthi wena mawucabanga ufila kanjani yena, wathi wena akumlungele ukuthi angazifaka ezindaweni zabantu abadala. But manje uthi ngeke kuze kube lula. Yebo. Okay, ngiyakuzwa. Ubhalile kule show akekho right. Kunezinto eziningi afisa ukuthi akubhodlele zona, akutshele zona. Ezinye zama feelings akhe, ezinye zingenhlala endlini indlela abahleli ngayo ekhaya benoma, ezinye ukuthi wena ukuvakashe ekhaya, not ukuthi ubiza uma ukuthi aye endaweni yakho, but ufika ekhaya la kubo. So ezinye zazo lezi zinto engisayibala, ngicela umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini emenza ukuthi azafinyelele kule show le. Ngicela ukukhulumisana naye. Yebo. Okungenza ukuthi ngifike la ku-show ukuthi ngikwazi sengendlela engifila ngayo njengoba uthandana nomzali wami. Uma kokuqala nje mudala kunawe, mdala kakhulu kunawe. Okwesibili, uma ushadile. Noma besike wakutshela lokho. Ushadile? Uma ushadile, ushada ubaba wami uhlala le eMpumalanga. Njengoba ehlala eMpumalanga uyasebenza, ufika nje la ezosibona. Ngoba naseMpumalanga ukhona umndeni nawe. Ya, uma mdala kunawe, uma sengimkhuze kaningi ngawe akezwa. So nje angazi. Nanokuthi futhi angifuni ukuthi lento iziye kude. Ngoba izophetha kabuhlungu and nobaba mengasayitholi nje kungaba kubi kakhulu. Awungifuni wena? Hayi ngoba ngakufuni. Ngangakufuna ngoba kunjani? Awungifuni wena, awukwazi ukuthi uma ushadile. Ushade shuthi wena uma ushadile. Uma kwaphela wena. Akakutshelanga futhi. Uma ushadile. Cha, mina ngikwazi ukuthi ushadile. Ushadile. Uyakutshela ke phela ngisho uzalo yena, wazi yonke into kuma. So uyasho manje ukuthi ushadile uma kahle kahle. Yes, ngiunderstand ushilo wathi unomunye umndeni ubaba eMpumalanga, kodwa bona bala and uyababa uyavakasha ekhaya. Ushade ngoba eshadile ngempela noma ngoba ungangifuni mina? Hayi, ushadile naleyo ukuthi nifike nizogcala uzegcikini lasekhaya. Awumthatha. Awungifuni wena, awungifuni. Hayi ngoba ngakufuni. Yini ungiletha kuma TV? Hayi cha. Yini ungiletha ku TV? Ngiyacela uhlale nje uhlehle kahle, uncike la esihlalweni ngemuva. Ngiyacela. Akashonga ukuthi akakufuni but akumphethe kahle. And before uyazi kwaZulu mfethu, ngisho kuthiwa ubaba walapha ekhaya usashona, uma usehleli yedwa, awukwazi mfethu ukuthi ungafika egcekeni wazi ukuthi kwakukhona ubaba, ngisho kuthiwa asekho ke emhlabeni. Awukwazi ukuvakasha khona. Yes, ngenze sinavumelana, ivumelano zenu noma but awukwazi. Mekuthi neqhubha into yenu bekufanele ngabe uma uphumayo ahambe la usokumbizele khona, hayi ukuthi uze ekhaya. Khona umntwana lapha and ikhaya lomnumzane leli awukwazi Nkosi yami, awukwazi.
Sungaze ungilethe kwi-TV. Anizwa noma anizwa sengikhulumile noma uma akezwa ngcono kuba wena ke ngikhuluma naye ukuthi wazi amaqiniso ama. Okushuthi ukumuzwa njengamanje ke nje obuswenza kanje. Uma akezwa. Sekuyikhona kumuzwa lokhu ke manje kuba awumuzwa ma esho lokho asuke kusho kwena. Hayibo. Awumfuni wena. Hayi ngoba ngakufuni. Mthathe ke uhambe uyohlala naye kwakho. Ningize ekhaya kithi. Hawu. Ningize ekhaya kithi. Kini, hayi kwakho. Kithi. Hayi kwakho. Kithi kodwa. Manje awukwazi ukulawula uma wakho kubo kwakhe. Shuthi nobaba mele ayazi ke lento. Caca ukuthi shuthi kukhuluma amadoda ngoba shuthi mina ngizwakala. Usabamsene ngani nalo baba? Uthe uma ushadile. Sebahlukana. Ushadile. Cha abahlukene. Abahlukene. Angikwazi mina ukuthi ushadile. Ngiyese ngoba akakutshelanga phela. Bathi uyakutshela indodakazi wakhe. Ushadile. Umncane phuma ebantwini abadala nginawe. Kuyokusiza nalokho futhi. Mina Yebo. ngiphume kubantu abadala. Yebo. Umncane nje. Mncane. Uma wakho uthanda mina. Hayi uma uthanda ubaba wami. Hayi wena. Hayi wena. Uthanda ubaba wami. Uthanda ubaba wakho. Uthanda ubaba wakho. Yebo. Kulungile. Uthanda ubaba wakho. So uzophuma kuyena. Angiboni ngingakwazi ukuhlalisana nomuntu oshadile. Okay. Mina ngingashadile. Phuma nje kuyokusiza futhi. So ngamanye amazwi uyamshiyuma. Uma kuthi kuyiqiniso ukuthi ushadile futhi usahlalisene nalomuntu ashade naye. Hayi cha ngeke ngikwazi ukuqhubeka nalobo budlelwano mina. Okay. Ngiyakuzwa. Ngeke ize ngikwazi. But lokho awukusho yini ngoba nakhula phambi kwethu. Mhlawumbe usadinga isikhathi ukuthi ukhulume naye. Hayi naso mhlawumbe ngiyasidinga. Okay. Ukhona okunye mhlawumbe ngisafisa ukuzwa ngaye. Okay. Kulungile. Ningakhuluma ngoba vele niyakhuluma. It's fine. Ngiyese ngishaya umthetho. Kodwa ngiyacela bandla babudi uhloniphe ukuthi ungezi ekhaya lakhe. Okungcono ningakhuluma la nikhuluma khona. But ungabuseza ke manje. Ngiyacela. Yebo. But ngiyakuzwa kona ukuthi uzomshiya kodwa akwenele kumina angigculile. Ngiyacela usivumele ukuthi uma simfonele umale phambi kwethu sizwe ukuthi uyakhuluma naye. Umtshele futhi ukuthi usutholile ukuthi ushadile. Kunobaba wekhaya oseMpumalanga. Hayi kulungile akese. Siyamfonela. Ayizi khola ayisi. Okay. Uzosineza inamba mama? Yebo. Cela isifonise. Yebo. Yebo. Ngibizwe undodakazi wakho lana. Uthi ushadile unomkhwenyana wakho ohlala eMpumalanga. Ngabe kuyiqiniso lokho? Ubona ukhuluma naye? Ukhuluma nesithandwa sakho. Yebo baby. No. Ngibizwe indodakazi yakho la ngeku-TV. Ithi ushadile wena. Yebo. No. Ngiku-TV ngibizwe indodakazi wakho omdala. Yeah. Yebo. Uthi wena ushadile. Unomkhwenyana wakho ohlala eMpumalanga. Yeah. Yebo, ngifisa ukwazi ngabe kuyiqiniso konke lokho. Okay, can I send it? No. Baby. No. Ngicela ungichazele. Yebo noma cha. Ngithanda samwazi kwawulaka. Yes. Ngavuka ulaka. Ngavuka ulaka. Awusithanda. Yebo noma cha. Baby. No. Ilalela phela.
awuyini manje. Ngicela ungiphendule kulokhu engikubuzayo mina. Sithando, ngizokuchazela. Chaza yebo, chaza. Chazela. Ngithi mina baby. Ngicela ungachazi, ngicela usho. Yebo phela baby ngishadile. Yebo. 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 Yebo baby ngishadile, ngangishadile. Yebo ushadile. Hawu. Yebo ngangishadile. Baby kathi ubithunandile kumina wena vele vele. Wayengakwazi mina ukuthi ushadile. Hawu. Baby angikubenzela ukuthi manje wena awukwazi ukuthi u-understand, awukwazi ukungilalela. Ngi-understand. What do you understand? Hayi, ngi-understand. Understand what babe? Ukuthi ushadile. Sithanda sami, uyazi ukuthi ngithanda wena. Ngithanda wena wedwa, futhi ngasonke isikhathi uyangithola. Nje, manje le nto yokuthi ngishadile ikhathaza kithi. Umuntu oshade naye ngini mina musa wena ushadile. Umbona-ke umuntu engishade naye. No. Ukuhlupha kephi? Noma uhlushwa igama lokuthi ngishadile. Yebo ngihlushwa naye igama lokuthi wena ushadile. Sho nje inkinga phela wena. Hayibo. Kusho ukuthi mina ngizoxova imizi yabantu mina. Mina. Angikuzwa. Kusho ukuthi mina ngizoxova imizi yabantu mina wena ushadile. Awuxove umuntu yabantu baby, kodwa yini kodwa nawe. Hayi, icela simbeke ubaby eceleni manje. Ake sime uye. Hey walivala. Bathi usukutholile ukuthi ushadile, right? Ngiyacela-ke nge-spare time sakho niqhubeke nengxoxo yenu mase iyaphela i-relationship. Ziningi intombi la Mnyango bafo ezicishe futhi zilingane nawe. Angimnyundeli but umntwana akekho right. If umntwana ube right ngabe sonke sijabulile but akekho right umntwana. Ubuhloseni vele ukuze ngizwe lokhu nje. Angihlosela utho mina ukuthi nje into yeni ipheli bandla because ushadile uma. Uyajabula nje obiphela. Ngijabula kabi. Uyajabula. Ngijabula kabi. What about mina? Ebengimthanda lo muntu. Baningi abantu besifazane ngaphandle, baningi nje. Baningi. Abangcono futhi naye. Abalingana nawe futhi. Baningi. Hey. Ngiyacela bafo udlule nje kahle kule ndaba. Impilo iyaqhubeka. I'm sure uzomthola umuntu ozokuthanda nawe futhi uzomthanda enicishe nilingane ngokweminyaka. Ngiyacela ukuthi wehlise umoya uyigwinye lento noma kuthiwa ibabanganani uzame ngoba undodakazi kama akekho happy. And useshilo noma ukuthi ushadile. So ngiyacela mase niqhubeka nengxoxo zenu kube ukuthi ini niyayiqeda into yenu. Ngiyacela. Hayi. Ngoba khona ngeke ngisakwazi ukuhlalisana nomuntu oshadile. Onomndeni. Yes. Ngoba ngumuntu kufanele nami ngiqhube yami impilo. Yes. Ngeke ngize ngikwazi ukuhlalisana nomuntu oshadile. Ngiyabonga. Ufila kanjani? Hayi ngiyajabula abantu. Ngeke ungajabula. Ngisize ngalo. Uma usizokwazi ukuthi naye aqhubeke nomuntu wakhe ashiye phansi abafana abancane. Ngiyabonga kakhulu but if uma kuyenze kuyakuphamisela umoya endlini ungamphakameli ngawo. Uxolise nje ukuthi usukhipha indaba zakhe ebantwini because ngiyazi mhlawumbe yona into ezomcika kakhulu le. Kodwa ke nje uqhubeka umthanda uma amsho nawe uyakuthanda ngenhliziyo yakhe yonke. So ngicela niqhubeke nempilo yenu niphathane kahle. Muka lapha ekhaya nizibonana nani ukuthi siphethe ngani sila njengamanje undodakazi kama uhappy ngoba lento ebekade ayifisa iyona le yenzeka la njengamanje. Ngiyazi bafethu uthando and uthando aluyi ngonyawo lesicathulo ukuthi wena mawugqoka usize 6 kofanele uhle uthenge isicathulo esize 6 ngeke uze ugqoka usize 9 ngiya-understand but ey'mweni ey'nje bafethu ngicela nicabange ngezinye iy'ndlela ngiyanicela kuwesike mekuwukuthi uzohamba uvakashela umuntu wakho ekhaya la kababa beshadile ngeke bafethu ngeke tholane indlela eningenza ngayo
akukho right lokho. Mhlambe-ke amabhunu ayakwenza lokho, mhlawumbe amandiya, but kwaZulu nje ngiyanicela bafethu, hayi hloniphani, ngisho kuthiwa uba wakhona usashona kudala, awungeni emzini wendoda kukhona umama wakhona, umnikazi wekhaya kubaba wakhona, ngisho kuthiwa ukhona, ngisho kuthiwa akekho, awusiyenzi leyo nto kwaZulu, ningayenzi, ayikho right. Ngiyacela ukhohle ukuthi subscribe, like, share, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life.